Ngibonga kakhulu baba uChonto. Baba uChonto. Unehabo baba uChonto. Hey. Sozothi manje sengizothembisa inceke izinto ezinkulu kuzoyithatha apha mina. Cha baba umkhalazi nami nguye umntwana kaNkulunkulu kakhulu. Inkonzo ke ngibuye ngihamba zonke ke inkonzo bazalwane. Nalapha inhliziyo yami ekhona ngibuye ngisonke kwenye inkonzo ke esuke sinayo ngiqale khona ekseni ngaba khona ke lapha eWheel of God. Inkonzo kapha kumkhalazi inkonzo enhle kakhulu. Ngiyayiswa nje ngodumo. Bengakwazi baba umkhalazi kodwa inkonzo yakho ngihlala ngiyizwa ngezinto ezinhle. Inkonzo zami umphakathi. uNkulunkulu akabe nawe nomndeni wakho nebandla lakho libe njalo. Kanti ke ngizwe khona ezinye ingane ezike zibe nokugula nje bese zithi ziza ngapha ngothi ngizwe kuthiwa uyisizile kakhulu ubaba umkhwanazi. Sithokozele lokho baba umkhwanazi. Mana njalo nje baba umkhwanazi uNkulunkulu emise njalo. Nebandla lelo uNkulunkulu emise njalo nje lime. Kuzo zonke izifiso elifisa uthi ibandla libe nazo lizenzele selishilo ukuthi sifisa usikhandele indlu yenkonzo la. Leya fundraise ukuthi sikhande indlu yenkonzo. I-challenge ke baba uChonto ukuthi sonke baba umfundisi ukuthi sonke sikulekelele uma sifundraise. Ufundraiser ke kuphuma wonke nje umuntu sokuthusa nosheleni wakhe ezowufaka lapha. Ngeke uhlangane uthi urand ungekho usheleni. Ngibuka khona kungakho ukuthi ngizothi uma ngihamba ngobika kubaba umeya naye bezobe ingxenye ngikholwa usezokwazi ukusijoyina ngoba mele sithembile. Kodwa uma ukuthi ngothi lapho ubungidume khona ngithwala umthwalo omkhulu ukuthi kudingeka indlu yebandla ndoda. uChonto inhliziyo yakhe ibovu kabi noma ngeke ikhande ke same day. Kodwa kufanele usiholeke uthi usihola kanjani sibuyele ungekho lutho nje bekhona abazala nokuyisonto. Sambe ke sibone ukuthi nathi ke sinikela kanjani ukuze sithi masidlula sithi nami ngaba nesandla kwaphela leli baba. Yilokho sikufisayo kakhulu sikufisayo. Maybe you came as a couple, I want to pray for you and protect you. Yeah. But What's disturbing me is that when I see two people. I'm a twin. Oh, twin. Who stays in India? No one. No one. I see someone who's like you but who's living another kind of life. Okay. Upilipilo ayiwe uphilayo. Upilipilo like ukuthi mhlambe ngeke mina ngishade nomuntu osifazane ngashada nomuntu osilisa. Okay, it's not okay. Okay. All right. The person I'm saying is not like straight, it's bisexual. You understand? I don't know. It's gay. Oh. It's true. Yeah, my turn. You're true. It's what? Yeah. Oh, it's your true. Yeah. I want to pray for you, pray for your family because there's something missing there. Yeah, something that was coming to your family. That was going to make someone to lose his life. So I want to pray for you. I want to protect you and the more time will be right. I want to pray for you because your parents are full of noise and they don't want you. Now they will love you. I would pray for that to happen. Let me pray with you. When are you getting married? That's the first question. I see it's as if you're engaged, but you haven't told me anything. Oh, we are engaged. Yeah. Marriage, still. It's available, all of us. What? It's still the whole process. Process? Yeah, have to do traditions and everything first. Tradition, lobola. Basically. We can come talk to you first, now on the side. Oh, friend, what's the nation?
You first need to speak to me, then you get married, right? Oh, ingakho nina. That's why. Well, not now. Another time. Another time. Ngisazobuya. Okay, ngiyacabanga manje ukuthi ungapheli lo nyaka ngashadana. I'm praying that this year mustn't end without you getting married. Father, I pray aba bantwana bakho uNkulunkulu ongcwele bahambile uNkulunkulu besuke bangele kude uNkulunkulu eCape Town baze bafika la. Moya ongcwele wena-ke uyamthanda umuntu futhi uNkulunkulu onamandla okudela umuntu. uNkulunkulu ongcwele udala uNkulunkulu onamandla. Ngiyakhuleka egameni likaJesu baprotect ubavikele kulo lonke uhlobo lemimoya. Siyabingelela ivangeli lokudumisa Christian Church umfundisi uNdlazile. I'm with the family, Sing family, so there is a few questions that I'm gonna ask for them. That how was service to you guys? It's a Passover, so we are here to celebrate Christ. So how was the service to you? I think it was very powerful. Everything that was done and said actually hit hard. So it's the first time I'm being here, so it's something that really can resonate with me. Yeah, so it was a good day to be with you guys. We thank you so much for your time, for everything, to travel from Cape Town to come here. It's a good pleasure to us. We thank you very so much. Thank you for having us. Yeah. Thank you so much. Have a good day and have a good trip. I know that God will protect you. Thank you so much. Thank you so much. Are you gonna come back? Are you gonna come back? I can. I mean, if we're around in the area, we can come back. But I mean, if we, that side, it's going to be a bit hard. No, Yeah. we'll send an invite for you to come down. Thank you so much. Have a good trip. Thank you. Thank you very much.